everyone, welcome back to Sunny Life Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories, and namhlanje guys sikhuluma ke ngomkhokha. Niyazi ukuthi mangabe kuyisonto ukuthi nje namhlanje ngilate bakithi, kodwa niyazi bakuyisonto ukuthi ngiye ngize ngitshela ukuthi yini ungasuyilindele emidlalweni ke eniyithanda lapha ke kumabona kude wenu. Lapha na kumkhokha niyazi guys sayivala kushubile kakhulu, mamzobe ecasukile ekwatile ngenxa ukuthi bahamba bobika isisu kwamthiyane ulwazi wafike wasiphikisa isiwathi ingane ethwele ke ugabisile ke akayazi ke eshushuzelwa ke unina ke uma wakhe kade ke ewushushuzela waleyo nto naye ke wagcina ke seqamba lawo manga. Abantu abaningi babuza ukuthi hayibo kanti yini umsebenzi kamprofetikazi lo wayani ukuthi angakwazi ukubona ukuthi ke ulwazi uqamba manga, yini umsebenzi kaSifociya if bengakwazi ukuprofeta izinto ngempela sangabayibona kodwa ke bangayiboni. So kuleli viki guys uMamzobe ke uzuxwayisa ke umama kaLwazi amtshela ukuthi hayike nidlale ngokungadlalwa ke ngengadlalwa ke ngaye, nidlale ngingadlalwa ke ngaye ugabisile umntana nizobona sazoba manzi phansi kusazoshuba kahle and okunye ke uSifociya kanye ke noGumede nabo bazolwa ke ema-meetingini abo esigungu ngoba ke uSifociya ubelieve kumndeni wakhe ukuthi ngempela ulwazi akayikhulelisanga ingane ke kaGumede, uthi vele ingane kaGumede ke nje ziyabheda. So ke kwavele zabambana khona lapho kwaze kwalamula ke umkhululi wamaJudiya. Bese kuthi ke okuyokwenzeka abantu bamthiyani bazoqhubeka ke nalento yabo ukuthi bafuna ukushadisa ulwazi masishane, njengoba kade enikwa isikhundla laphana ke ebandleni kwathiwa kufanele ashade kuqala. That is why ke uma wakhe ethe akaphiki ugabisile ukuze akwazi ukuthi aqhubeke nokuthola isikhundla ebese eshada ke intombazane ke yakwaZondi. uMamzobe into azoyenza guys uzopakishela ugabisile impahla amtshela amthatha afika amthi qithi lapha la kwamthiyana abatshela nangu makotweni ngimlethele free mahala, nangu bathi manje Mamzobe wenzana, hayi ngilethele makotweni nangu ugabisile emakotweni. uMazungu yena njengoba uSibahla emcelela ukuthi azomsiza ngobaba wakhe uzovele nje amniki invoice amtshela ukuthi hayike ngeke ngikwazi ukusenza mahala, but ke uSibahla ingane bakithi asazi ukuthi uzoyithatha phi imali. Okunye ke futhi ke uSibahla kanye ke nendodana yakhe uMazungu engazi ukuthi kuzoqhuma uqhumane phakathi kwabo khona uzothanda omunye ke phakathi kwabo. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye. Hello everyone, welcome back.